Akukholakanga uZanefa ngide edlulisa amazwi enduduzo kuMthandeni. Lento yenziwa uZanefa akekho beyilindele ngoba phela kuyaziwa ukuthi uZanefa akamfuna la hambe khona uMthandeni manqele. Bakhona abaculi ade bebhekiwe ukuthi kazi bazothini ngalesi simo esehlele uMthandeni. Omunye walabo baculi uKhuzani Idlamlenze Mpongose ngoba phela kuyaziwa ukuthi uKhuzani noMthandeni abathelelani nhlobo amanzi. Ngenhlanhla ubenzile ubuntu uKhuzani kwaba khona amagama awakhiphayo aduduza uMthandeni nomndeni wakhe. Akekho becabanga ukuthi uZanefa uzothini ngoba abamthathi serious, bamthatha njengomuntu ozifunela udumo ngegama likaMthandeni. uZanefa udlulise amazwi enduduzo kuMthandeni kwangakholwa muntu ukuthi uZanefa lo. Amazwi kaZanefa afundeka kanje. Eish, kwakubi ukuvelele uMthandeni sithi dudu kumndeni nakuye umfowethu. Kubi, sinawe duyaza mfowethu. Omunye uthe uphakamisela uZanefa izandla ngoba uyakwazi ukuhlukanisa phakathi komdlalo nokuba sezinhlungwini. Omunye uthe sengathi nabanye bengabukela kuZanefa ukuthi kusuke kudlalwa kumaskandi, kusuke kungeyikho ukuthi sekunobutha phakathi.